Kahleni guys. Ay. Kanti kwenziwani la ka TikTok ngicela ukubuza nje kahle nje angilwi. Kanti kwenziwani la ka TikTok? La ka TikTok asizelanga ukuzobuka ama video sihleke kube mnandi. Sekuyabophiswana manje sekuyiwa izinkantolo ngenxa yama video siwabukayo thina. Hayi ngathi siyajwayele. Ngeke. Sihleze sibuka ama video awodwa enziwa abantu abaningi la. Angiphatha waseNigeria. Uthubuka le bamshintshe bamenze isinko kudlala enye futhi abanye abantu bamshintshe bamenze isinko. Ngivuswa ngicikwa ile video la kaGirl oxolisayo uthi ufikelwa amaphoyisa uboshiswe uThuli Dlamuka because uThuli Dlamuka uthi uGirl untshontsha icontent yakhe. uThuli Dlamuka if icontent yakhe ubengafuni ukuthi intshontshe guyzini angimazi mhlawumbe bekumele ayipostele yena ka inbox ayibuke yena ayihleke yedwa. Cause mangakho ama video enziwe into eyodwa lana kuhlekwe kanti kwenziwani lana kanti asizelanga la ka TikTok ukuthi sizobuka ama video sihleke. Sekuyovelwe inkantolo ngenxa yama video ukuthi nje abantu ngeke guys. Ni too much. Beka. Ni too much niyabheda ke manje. Ngeke. Guys, kusho ukuthini ukuthi umuntu uthathile i-content yakho? Kusho ukuthini? Noma mhlambe uciko ukuthi uGirl uthola ama-like amaningi kunaye. Guys, la ka TikTok thina sizela ukuthi sizohleka kube mnandi. Sekuyoma enkantolo ke manje kubangwa ama video ukuthi wena wenzile ivideo efana neyami. Abantu bahleka kakhulu kunawe. Bayihleka kakhulu i-content yakho kuneyami. Hayi Thuli sisi ube too much. Uzobophisa umntwana? Ube too much Girl angifuna ungasho. Too much ntombazane. Hawu wena nje usho ukuthi wena ayikho nje ivideo wena uyenze ifane neyomunye umuntu. Sometimes size siwalinganise ama video wenu sisebenzise amaphimbo enu bese siba viral. Sekumele ngiboshwe ke manje mina ngiyejele. Hayi niyabheda futhi bese kuzoba ama-influencers. Ama-influencer enza into eyodwa wonke kodwa ngikuzowezwe ecomplain. Uthola ukuthi umunye uthengile umbhedo omhlophe. Afike nomunye azothenga umbhedo omhlophe. Afike kodwa ngikuzwe ukuthi uyilejele. Afike omunye athenga imoto uyazi omunye uthengile imoto naye kuyacongratulateana kumnandi. Kanti why? Kudlaliwe ke nje ngomntwana la. uGirl lo umpingo hayi kudlaliwe ngaye angifuni ungasho. Thuli mfethu Mangabe phela wena usihlekisi njengompingo that's okay. So thini ke manje thini sokwenza kanjani? And uthola ama likes amaningi futhi kunaye angazi ukuthi why you complainer. Hayi ngikukhonzela impela sisi futhi content yakho ngiyayithanda but this is rubbish. Release us, please.